Amaphoyisa ahlakaze iqulu labantu abelibhikisha ngaphandle kwenkantolo yemantshi yase Mossel Bay lapho bekuvela khona Umsolwa obhekene necala lokubulala owesifazane. UNaledi Phangindawo oneminyaka engamashumi 25 uhlahlelwe ngembazo washona owayehlekisana naye ngempela sonto. Umsolwa unomlando wokuhlukumeza lona owesifazane. Ube esebalekela eKapa emva kwalesi sigameko, kepha ke wagcina ezinikele emaphoyiseni wabe esebuyiselwa eMossel Bay. Lona wesifazane wabulawa ngesihluku lokho kubanenge kakhulu kwabaholi bomphakathi babamba imbizo yokulwisana nodlame olweyamene nobulili. We have to deal with men because they are the actual problem that is killing women. So enough with the men that are going to be protesting, against gender-based violence. But it has to be men now that are saying that no, we are not going to be able to do such a thing anymore. Umphakathi uphume ngobuningi nokukwephula imithetho ye-lockdown, kepha amaphoyisa acele ukuba uhlakazeke. But now we're just being told by the police people that we should go home. This is illegal. Mr. President, are you going to allow the victim of violence to die? We are the voice of the voiceless. We are the faces of the faceless. Justice must be done. Isizulu sabe sinencwadi yomthetho esivikela kumsolwa kulandela ukunqamula ubudlelwane obabunezigigaba zodlame. UNaledi ushiye emhlabeni izingane zakhe ezintathu. Icala lihlehliselwe ngasekupheleni kwaleli sonto ukuze umsolwa ayitholele abameli.